Our time after time. Shema Buddha. Tennis girls. Buddha sis. There's Lengwenya. Eshe. Ujana phakapheshe, unjani kwanteka? Awunsizwa. Ntwana ngithangithini nje lapha ngithinte emanonini. Akubona ekhaya. Ngibhoka kahle lapha ngidlela nje kabuthembu. Vele inkunzi mayidla. Ithi ibisifaka imeza bafana. Hayi kabe edliwa ngapha ngapheshe. Uyakuthi ngapha. Yona kabe edliwayo ke. Ingapheshe ngithi kanti vipi? Eshe boy. Hayi ngokuqosha nje kodwa nje yona kabe edliwayo. Bese ngibuya ngithi waphoto yakhe ngqona ekhaya. Kuncane ekhaya. Inkabi yonke ibizwe njalo kuthiwa nje hey umcimbi ngapha hey phuthume ngapha hey mfana bakubiza ngomabethanda bakubiza mabethanda hawu manje kuthiwa hayi ngoba siya ngakubo kanjani ka ngoba siya ngakubo hey baba hey siyaphusha la hey siyasebenza baba hey safa imali yamadoda yer akumali hey akungona ekhaya wempontetha hayi kungona ekhaya boy ngamnyisa ke manje unyisa ngempela manje mfana ngoba manje ujoda ngisuka phandle ehlabathini ngumpoko gazi gazi lona ongaphingwanga bafuthi yeah hey bafo hey bafo uthini la Lalela. Sizinsizwe nje kagazi thina nje. Ayi khohlwa. Asiphingwa thina. Ungaphesha awus Hayi sinasikhathi futhi. Pani musa ibiza ukuthi ungagaza hayi boy senje ukaze ibhanti namehla nje asimazi kodwa namehla ngathi ngawagaza hapana hayi khohlwa boy Simkuwe mkhulu, okay? manje la ngumtyenziwa Yamazi umtyenziwa. Yini umtyenziwa? Izideja ngangedeja kokunye futhi. Mina ngiyizideja. Ngumtyenziwa. Pontethi uphi lo bathini umphathi wabo yini lokho ukudla utshani lokhu onamazinya akuqala masona utshani hey mkhulile igrass lapha ngaphandle uzoqhuqhuza lokho kwamasonto yidle kwani igrass lapha ngaphandle ke ulapha Man, ngishayile sana. masonto uzogunda utshani Man. Wathi mtheshe kahle ngishayile sana kaze zushilisi. Kuthiwa ngapi Gcokama ngakhamba nani? usela amasingile amathathu Ke ngalipolile amadoda nomgqumeni wathi uyatakula kwafana. Akukhalanga. Sakwazi sijala. Lesiyathabatha kwaze kwafana. mana ngiphinde ngibuye hey boy uyisola boy Pontethi uyisola boy Pontethi uyisola akumali esidla la ekhaya hayi nawe yawazi udawu uhleli lapho hey bakubiza babethatha Pontethi Bakubiza babethatha. kanjani bakuthi siyosebenza Lalela namhla impontene singapha namhla singapha enkandla uvele awuvele hayi sememoto namhlanje wey kuphi khona amabhuda kuthiwa come ngapha nangapha uyazazi hayibo nawe uyazi nje yabo ufaniswe ngapha wawuphuthuma mfana kuthiwa iphuthumayo wawuzazi ukuthi uma kuthiwa ziyaphuthuma ziyaphuthuma namanje siyaphuthuma Uthi efontethi awuvele lapho uphathi veste emhlophe. no ufuna emva sekuthiwani hayi noma ungenani hayi ikhona lenkabi ngono ayi ngophathe masenkandla kuphi khona la khona bani Akazacishwa wafa kufa umgqumeni weshembe. uzowathola amabhuda wesilisi manje kodwa shilisi ngempela wenzani zithini ngawe Zamani ushilisi. zithini ngawe mfana Akangani imshini. weshilisi yabo mfowethu hey yazi angusabi mfowethu yazi
Bese ngicela ukuvala ngiyibhuda uyabona ngalokho uyibiza ngompho wakhe